Maphoyisa omthetho, angijabulanga ngokwenzakalayo. Abantu babulawa mihla namalanga. Imoto zilahleka mihla le. Ngikhuluma nje kunemoto elahlekile. Umnikazi wayo utholwa namanxeba okudutshulwa. Ngabe wazini ngalo muntu ofile othathelwe imoto nga? Hawu, phela shuthi sekuyimina-ke iphoyisa kumele sishintshane ngama-uniform uyabona yini? Noma mina ngiyile nyoni le hamba idla izinto ey'file noma iy'dumbu zabantu. Ngeke phela kufa umuntu ninaqeda lapho nithwale lo buso benu obukhulu engathi yi-ande esidlakela niqonde la nizongibuza amasimba. Yeyi wentombazane, lamasimba owakhulumayo azokwenza ukuthi mina ngikusakaze ngenkulu impama le. Sezwana? Kanti-ke umanye amasimba uphinde wadla iphoyisa ndini. Usisi wami lokhuluma naye. Ngeke uze ulinge uze umthinte. Lethe Shongo, ngizokubuza umbuzo. Ngabe nimbulaleleni lo muntu enimthathela imoto? Thina nokubulala, hhayi udukile. Thina ngisho inkukhu siyithenga siyibulala. Kangakanani kumuntu? Futhi uma nginibuka abantwana bamama, ngiyambona umama emehlweni. Azabalaza, asikhulisa kanzima. Endlebeni yami ngihlezi ngilizwa iphimbo lakhe engitshela ukuthi ngimgade. Ngifisa nazi bantwana basekhaya ukuthi nisho lukhulu kimi. Ingakho kumele nazi noma ngabe yini eniyenzayo. Ukuthi manifa nina nami ngiyafa. Sisi omdala, ngiyakuzwa. Nawe futhi bhuti Nkosinathi ngiyakuzwa. Kodwa nathi uma ngabe sibulala akusho ukuthi suke senzela ukuthi sijabule. Ikahle kahle uma ngabe ngibulala ngizizwa ngibhodla enhliziyweni yami. Uma ngabe ngibulala ngibuka umuntu emehlweni ezubuhlungu. Ngisuke ngibona umama efa efela thina efela ukuphilisa thina ukuthi sigqoke sifane nezinye iy'ngane nathi. Empeleni nje mina ukubulala sisomdala kuyangithokozisa. Ngizizwa ngikhululeka emoyeni wami. Shongwe, Mdimande, Phambolonye, zingaba zimbili zizanonina. Mageza ngobisi abanye bageza ngamanzi. Nozalo wazala uNgwenya noMadonsela. Kunene. Ngiyedelela. Yezwa. Lalela-ke. Ngizobuza ngabantu enibabulele ney'moto eniyintshontshile najike nababulala. Babulele ubani? Ngisola nini mina? Usola thina ngoba sinani? Ngoba nibukeka nibabulali. Ngiyazini. Yabona uhulumeni. Uhulumeni olamzansi. Ngiyamsola kakhulu ngokuqhasha abantu abangazi lutho ngobuphoyisa. Yabona wena, wena bekumele ube security. Nakhona hhayi leli no B. Isitifiketi sakho besimele sibhale u-Z. Ongangawe so phapha kabi wena. Lalela-ke. Ngizokufumba ngenkulu impama mina ngalento oyikhulumayo. Nempama le ingangena kuwo wangijwayela amasimba. Yabona mina wangibona ngoba ngihlekisa bese ungijwayela amasimba. Uyaphapha wena ntombazane wena. Ungijwayela kabi wena. Udliwa unembeza. Unembeza vele angeke uze uhlale ungangidli ngizophashelwa isilimi esifana nawe. Shame Entertainment sivela la kwavela khona izazi.